Aphiwe oduka kanjalo-ke eish ngikhumbula Sestepeni thele ndaba ka-Aphiwe ingafika sana. kaze mesabuya nje usobe sabangani Mfethu, angizibo manje ngibuza. yini wena uthini? Japhe mfethu, uthele ndaba ka-Aphiwe ingafiki nje kubazali. Yebo ngishilo ngike ngaphika yini ba Pho mfethu, ithini plan? awuthulile futhi ngacabanga kaze ngangenza lento Aphiwe Hayi, yabona manje Tsapela. yabona-ke asanda Bucket. Hey, what you doing? Venezuela. Angazi, hana sidi masubagi. Yeah, when I first out too. Salvador. Yeah. That's what this. Satu bus, pintu dengan nimpai. How? Let me stop, yeah? How? Umuntu la, umuntu. Tulanga. Ukasho mbuzo ngasi. Kade samanje siyaphi? asandona Ngeke sihlala phansi hamba wena. Ngani? ayi yabo wena futhi Mfethu, Tsapela, ithini plan? fethu nami angazi awusho ukephi uThabiso Nami ngani mfethu. Yazini asikhombe ngakuphi. Hey, Ntwana, samtshela kanjani nje iboss lentombazane iphunukile? Nami neplan. Nathi mhlambe asivele sibele njengoJoe. Hey, wena, uyahlanya wena. Wasevele into esehamba vele endaweni. Yo, shisa wena mhlawumbe. So, kanti lo muntu obethi uzongihlangabeza kanti inkinga yakhe. Boza yami 35 minutes sengihamba indlela ende kangaka ngifuna ukuba Hayi, linda kancane ngizokuthumela into ozokulanda, linda 35 minutes. Yo, Tsapela mfethu. Asiyeke lento ngikhathele ukuhamba mina. nami mntwana mfana I'm tired ba I'm tired Yo Ntwana, sahlele. Khona challenge esingenisile. mntwana lo challenge phezu kwayo mntwana phezu kwayo Ithi asilalelani kodwa sijajana. hayi ntwana ithi siyalalela kodwa sijajana Oh, sengiyabona. Ithi siyalalela kodwa sijajana. hayi ntwana sikhale phezu kwayo asiyidlali Siyalalela kodwa sijajana Ntwana, izolo ngiphuphe ngihamba endleleni ngachama. Ngathi ngiyavuka ekuseni sengine-map. Ntwana siyalale kodwa asijajani. ntwana siyalalela kodwa Asijajani. yazi ntwana u-Aphiwe ushilo kumina ehamba ukuthi uyaphi Awu mfethu, sesihamba indlela yonke. Hawu Silimo ungitshelanga. Hayi wena manje. hayi ntwana bekuyiprank yonke le nto ade ngikutshela yona ukuthi u-Aphiwe uhambile la endaweni
Zoom. Joe. Catch. Cruz, poza yami. Cruz, poza yami. Madoda. Nginika umsebenzi. Yina niwenza. Hey, thulani man. Hambana ngilandela uAmanda. Kubo lapha ezantsi. Ufike izolo ebusuku. Cruz. Poza yami. Sawa, ngicela ukubuza. Yini wena Amanda? Ya yimina indaba uselani? Yakubiza iboss njengamanje, asana. Hayi, sambele vele kade ngizilindele. Cruz. It's a Cruz, man. Poza yami. Cruz. Poza yami. Amanda. Sowufike. Awusho usiphathele. Poza yami, ngizolungisa indaba yala mthwalo. Ingakho ngithi poza yami. Nazo. Oh.